Oh, I'm not spa vele. Ngathi uye vacation. What happened on the vacation? Was you into spa? Ngihambe nabangani bami ngisho nje uspa. Ayibo manje uspa umbona kanjani? But the sector spa it says in A14. Noma waqala ku spa wasuya ku vacation. That's what happened in 14 February. Where you guys were supposed to be together. Did she came back? Wabuya endlini. Wabuya nge-15. Oh. You're lucky cause wakho. No, Ana, relax. ubani chill. uspa? Ungijwayela You're kabi. lucky cause wakhona ukubuya. Ungijwayela kabi. Ungijwayela. So, tell me Ungenza ubani slim? spa? Uspa umngani wami. Ungenzelani slim? Umngani wakho. So, you have lendo yama friends with benefits or you're just fucking for funny? Ngathi nemibuzo eminingi. No, I need to know. You have to be clear. Ngathi kumele siyeke yonke le nto. No, asayeki manje, asayeki. Ngisathanda phela Asayeki ukudlala. lutho manje. You have to tell us about uspa. Ubani uspa? Ubani uspa? Ah, Sonke lesikhathi sajwayela babangane yakho. Bengingazi ukuthi nengane. Oqala nje umfihlelile. yes, at first awukazi usho ukuthi. Wathi uya kwi-vacation nabangani bakho. Yes. Kanti uhambe nospa. Siyabingelela sanibona nidumelanga igama lami kuSibo ngiqhamuka phansi kweBlack Life TV. Of course sisethe kunike namhlanje sizokhuluma nje ngothando, knowing very well ukuthi siphuma enyangeni yothando on Feb. So it's all about showcasing indaba yothando ukuthi abantu ngabe basathandana ngempela yini noma bayakhohlisana. Umsebenzi wethu ukuthi ukwenza isiqiniseko sokuthi sithola imfihlo sikwazi ukunikeza abantu ingonyuluka. Kanjani na? We give people chance ukuthi bavezelana ama side. Maybe there is a side ofuna ukutshela umuntu wakho or there is something ofuna uku-expressa kumuntu wakho ofuna ukumtshela yona. Uyakwazi ukumtshela mase sifike thina because we give fair side for both abantu abasuke bekhona. Namhlanje sila ku Botanic Garden sizoyibhekela nje bakithi abantu abathandanayo. Knowing very well there are games that I know that have been trending on TikTok, or loyalty test, we listen, we don't judge. So sizelinde njengalezo ke namhlanje siphushela content, nothing much, we mean no harm, nothing, but stick with us, Black Life TV, Sibo, and asambe sobangena bagcwele abantu, but I want to start with abantu abala eduze kwami ngizi ukuthi ngabe luvutha ngempela yini noma uthando olunamanga. Guys, uthando ke in all it means to be healthy. Uthando kumele lube healthy by all means. Asambeni ke siyabona ukuthi basiphatheleni. As I've said, sizobheka sanibona. Igama lami nguSibo ngiqhamuka ngaphansi kweBlack Life TV. So ngicela nje ningipha isikhashana senu. I mean no harm. Sizoyixoxa nje ngothando ngoba ngibone ngathi nithandana lokho kwangempela, nikonene, nikwi-picnic, kushayo. Sesishoda ngolwandle. Nginethele ulwandle. Yeah, so can you give me a space in between phakathi kwe-note ngidlale phansi siyixoxele sidlalele i-games sizozenzela i-content. There are games from TikTok esiwadlala, there are games from everywhere so that has to do with love, and sizoshowcase kahle indaba yothando ukuthi uthando lusaphila and it's still healthy kwanye abantu. So ngicela ngipha nje isikhathi ngihlale phakathi nendawo so that sizokwazi ukuthi siqale sikhulume sidlale kube mnandi. And another thing ngizocela ukuthi nginifake ama mics so that sizozwana phela nomuntu olalele akwazi ukuthi anizwe kahle ngokuphelele. So yeah, ngicela ngipha nje isikhathi ngihlala ngaphansi nendawo kuphela. Okay. Oh darling, ngawe ngiyasifela uma ngikhuluma ngawe. Cha niyasiphazamisa yebo. Sorry for that. Yeah, as I've said, I'm here for love. See, pushing content. There's nothing much, no harm, nothing. I'm coming from Black Life TV, Kamala Musibo Eni. Ngisukile namhlanje ngathi nje asize eBotanic Garden si Black Life sizobheka uthando and sizothola ama inspiration othando, sizothola izinto ezogqugquzela abantu abasha when it comes to uthando, of which there is something that we are lacking njengamanje indaba yothando kanti yona into ebalekile sibangaka namhlanje siyona yonke into because of uthando. Kwahlangana abazali kwaba khona uthando kwaphuma abantwana. So
igama lakho kwani my sister? Ngozama Lembede. Uzama Lembede. Uhlala kuphi Uzama Lembede? Emlazi. Umuntu onjani nje mangase kuthiwa wakwawenza umini esikoleni? So mangase ngikubambe ngomini omncane nje akunikeza umina nje mhlambe ka 2 seconds or 10 seconds umina nje. Ukuthi umuntu okanjani una shortly. Ya okay but how ngumuntu nje angibona nawe ngikhulekile njengoba ngikuvumelile nje ukuthi usikhulumise sihlalele sipholele. Alright. So ubani wena mfethu? uLuthando kaNdlovu. uLuthando kaNdlovu. So Uzama noLuthando. So Uzama noLuthando benzani la botanic garden? Are you relatives or niyathandana? Siyathandana. Oh wow. Usually some people are afraid to see it with publicity because banobulili obufanayo. So what are the challenges that you guys enwafacile as nithandana nobulili obufanayo? Fine, I'm not gonna ask ukuthi niyakwazi nokuphumela kubantu because so far ngiyanibona nikwi-publicity inhlela khona bonke abantu. But yeah, from your families, ithini into? Hayi. Bekunzima. Are they allowing this to happen? Bayakhona yini uku-accept because right now into ehlula abantu ukuvuma nokwamukela. Yeah, acceptive. Kodwa nabe kunzima. Kwabanzima kodwa ekuqaleni. Kwabanzima. What were the Kodwa challenges along the way? Yayi phela bayijwayele lento le yokuthandana kwabantu abawubulili obodwa. Uzothi into zasemadrobheni. Bathini bakha? Nomntwana wasemadrobheni. Andihlele imoya yasemadolobheni. Singenwa idimoni. Babili kumele kube khona ubaba nomama. Kube khona ubaba nomama. Manje nina lenze njani? But you guys decided to kwakho against leyo leyo. Hey. Seze basijwayela. So yini inspire ukuthi nize nithandane not? Is there anyone emndenini lesbian or gay or anything? Yeah, from my side, you know. Nothing from your side. Manje ufike kanjani Paula? How about ukuza? From your side ithini into yakho? No, ngikhule vele ngithandana namantombazana. So ekhaya because ukhule kukhona abantu obubukela kubona. So is there anyone owaye kuyile situation ekhaya? Or wayiphila le lifestyle because the lifestyle phela okay guys, this is not a problem. For people ukuthi babe gay, it's not a problem. For people to be lesbians, it's not a problem. It's something that is happening in our society. Worldwide, into eyenzekalayo ningayixwayi. So obekhona vele phambilini. Yeah, beyakhona. So senisikhathi singakanani ke niuphusha umshikashika. Phela nina nishaya ushunu enkani. Niphusha ushunu enkani. For how long have you been dating? 2 years. Right, been 2 years. Yeah, so are you staying together or nihlukene? Yeah, no, wahlanda wonke. Ngahlala ndawonye. Yavakashela. Ngiyavakashelana. So far uthando lwenu mongachazela omunye umuntu, if you were to tell your friend, because I know what happens in love kuma relationship, umuntu uba nabangani bakhe abaxoxela ukuthi oh ngiphatha kahle, ngiyamthanda, ungiqabulile izolo, yabo, ungispankile, all those things. So if you were to ask by someone ukuthi uthando lwakho ungathini ngalo, what will you guys say? Hey, from my experience yami ngiyaqala ukuthandwa kanje. Okay, wait, saku experience. Have you ever dated a man? Yes. Kwenzakalani? What changed you from ukuthanda abantu besilisa to have ama feelings for other women? Yini eyaqeda amandla kubantu besilisa? Hey, abantu besilisa but hey, ngeke. Niyazazi ukuthi ninjani. No, ngasho ukuthi siyazazi. We're talking about your man, not me. Because another mistake that we do as people, we think abantu bayafana. We are not the same, our people are not the same. And I need to know ukuthi umuntu wakho wenzani as uzoshintsha ubulili. That's what I'm interested in. Watch it. Oh, cheating is common, but it's fine. It's common. They try to but I think it's wrong at the same time. When I in exchange, Ayimizwa. imizwa. Yebo. Sekwaba nemizwa for a man. Cha. Awukazi. Yebo. Oh, so cute. Wena wakame wagaga. Wena usile, ngosile la. Nazi isigebe kusile. Was it both sides? Was it both sides? Yeah, guys, what I wanted to know ukuthi njengoba nithandana nje kwenzakalani, how do you feel about each other? Do you have dreams of having kids? Normally vele nizoshada, I know nina amaphupho okushada and stuff. Do you have dream of having kids njengoba ninobulili obufanayo?
Yeah. Hamba Yeah. kwesikhathi sisaidinga. Yeah. What is your plan as time go by ukuthi nizoba kanjani nabantwana? Because we all know ziningi izinto ezenzakala, it's 99% possible ukuthi nibe nabantwana. But do you guys have a moving plan, a strategy of moving forward in future? Yes. Nini So naso? adopt They adopt. Yeah. Oh yeah. So uthe uba igama Luthando Luthando. Luthando ikuphi ekhaya? kusenquthu. Ah. Okay, lasenquthu. Lasenquthu. So, you're coming from a rural area and you are a lesbian. Yes. Bareact kanjani abantu emphakathini wakho? Hayi bangixwaya abanye Bayaxwaya. Yes. Yeah, it's not shocking, guys. It's something normally eyenzakalayo. So I want us to play a game yothando just to ensure ukuthi uthando bafethu lusaphila. Because the challenge you are facing with society, community, worldwide ukuthi sekukhona uthando luyi-fake. I'm glad that you guys are in love and it's been 2 years. Ninama goals. Where do you see yourself in 2 years to come? Like you already have 2 years. Common 2 years. Where do you see yourself in this relationship? Uhlala ndawonye sibe nomuzi. Wena? But in 2 years. Yes. 2 years, but they access it. Yes, I know. But you have to have goals. You can't be in a relationship now. Because in the abantu abaningi bafethu, honestly speaking, you can't be in a relationship engenawo ama goals or in a relationship with no direction. Angithola ngithi. So you have to have a direction. Doesn't matter ukuthi 2 years. What do you think in 2 years to come for you and your partner? Mhlawumbe zobe sehluka ndawonye. Ubani owaziyo. Yeah. I don't know. Mhlawumbe sengimshada nje. Yeah! Sizoshadisa. No! How do you feel if uzokushada? Kuyangijabulisa. Ngiyakubona. Sizoshada shoot. No, I love it. No, uthando lusaphila, guys. Uthando lusaphila. What I will say for you guys, nihlale ninje, don't change. It doesn't matter ukuthi how people banibuka kanjani kwi society okanye abantu bacabangani ngama lesbian. It's fine. This is your nature. This is who you are. You cannot change who you are for who they are. People are living their own lifestyle and you guys are living your own lifestyle. And it doesn't matter. Ngisho benganixwaya, it's fine. Nokwabo lokho maseni nobabili ni happy. This is what I want to do. I want us to play a game. Niyawazi kama games maningi on TikTok are trending left and right. We've seen abantu behlele endini behagana bedlala we listen, we don't judge. Can we play that game? Oh, yeah. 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 Why not? Yeah. Because you guys are dating, right? Okay. So yeah, let's go for that game. So dlala nje leyo game, switch ama phones, just fake previews. So ukuthi hayi labo bayathandana like. Yeah. So who wanna start? We listen, we don't judge. Even I'm not gonna judge you, nezam. Yeah, just gonna listen and laugh. It takes me to laugh. It's gonna be fine. But know very well this is content nje esiyipushayo, sipusha emotion yothando ukuthi abantu abaqhubeke bethando, bathandane. We encourage people to fall in love again because right now nowadays you'll find a woman or a man saying angisafuni ukujola mina because of 1 and 2 and 3. No, uthando lusaphila. So yeah, let's play a game. Okay. Who will start? Pity poto, futa. Do you know that? No, let's make a choice, guys. Why not? Akaqale. Asijajana ngithi. Yeah, we listen, we don't judge. Okay, webhebe akhumbula kade ungekho. Duhambile usemakhaya. Nginentombazane yangivakashela apha endlini. Manje ayingaliphethe ithawula nesixubho. Ngathi akasebenzise okwakho. Ntombazane yakuvashela ubani? Mm-hmm. Angeke uzoyazi. Asijajana ngibhebe. Asijajana. Don't judge. Yeah, we don't judge. We listen, we don't judge. Don't be moody. We listen, we don't judge. Yeah, let me hear your side. Okay. U-end lo kama wami omncane. Oh, baby, Enzo. Akuyena okama wami, ingane yami. Awu. Okay, asijajana. Asijajana? Yeah. Asijajana. Khumbula imali onginike yona ukuthi ngiyokufakela yona. Ekhaya kini. Yeah. Ngize ngithi ngibanjwe inkonzo. Ngiphuze yonke lo mali nabangani bami. Asijajana. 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 Iphuza imali.
Asijajana Yaphela imali yami. Siyasijajana Ngiyathuba ukuthi uhambe ufayele We imali. listen, you don't charge. We listen, you don't charge. Just be soft. We Uzoyikhokha listen, you don't imali yami. charge. How? Hi. We pause that. Siyasijajana. Yeah. Okay. Siyalalela sijajana. Yes, we listen, we don't charge. Ngesikhathi ngihambile ngihamba still. Ngithi kushona umalume wami. Ngangebe vacation. Nobani? Ngiyabangani bami. Duh. How? No bad. Ngiyabangani bami. Awungayile emngcwabeni? Cha, ngakhaya. Alright, let's have details. When was that? 14 Which month? February. Oh, Hambe nabangani bakho. 14 February. Okay, asijajana. Okay. Yeah, we listen, you don't charge. Yes. Alright. So, Zili side like, eh? How do you feel? Cha, 'Cause- ngifila ngidelelekile. Why? Why ngagezisa intombi yakho ngithola? Asijajana babe. We listen, you Asijajana. don't charge. I'm just asking you who's Zizwa kanjani. Because I've given you a chance to express. Like, I know you've been wishing and willing to tell ukuthi mtshela ukuthi like what we've said isn't njengemfihla ngithi. Something obukade ufuna ukuyisho ukuthi wena uenze ubaby Enzo othi magcina ingane yakho. Yeah. So yeah. It's true, seliphumile iqiniso. Wagezisa intombi yakhe Asijajana. ngeengubo zakho. With ama-toiletries, izinto zakho, amxhuphisanga isixhupho sakhe. Ngamnika konke. Hayi ngiyalingwa. Yo, shit! Ngiyalingwa. Yeah, of course, this is Black Life TV, bafethu. We listen, you don't charge, kumnandi, love still exists. Ngiphethe ama-couples ama-2 la, uLuthando noZama. Zama. Yeah, guys, do you have your phones? Yeah, sinawo. Ngiyacane ngiboleka amafonini. Why? I just want to switch them. Aphathe yakhe, aphathe yakhe. Wouldn't you like that? Ngeke uzokujabulela. Okay, fine. Angeke ukujabulele lokho. Hey, Isandla sikabi kulungile. mqashi. Let's afford. Ngifakela iphethini. Angazi amaphinana abantu bethandana. Suyivulile? Alright, suyivulile. Hayi, ngizomnika yona, relax. Ngizomnikeza. Uyayiphatha vele ifoni yakho? Hayi cha. Namhlanje uyayiphatha. Yeah. So, I'm not gonna touch your phones. I'm just gonna tell you ukuthi ebhala ukuthini lapho. Sibone ngempela ukuthi yeah. Ithini into? Thini password? Akayifakanga. Faka password. Faka password. Fone neyimfihlo nama-password. Thank you. Ungascroll. Sekuright, isavulekile le. Cela ungene WhatsApp. Ngenani WhatsApp nobabili. WhatsApp. Yes. Wait. Hamba ku-search. Go for search. Ashuma tu. Bhala lapho I miss you. Both of you bhala no I miss you. Something very relevant esiyazi ukuthi abantu bayathandana bayakhumbulana. I miss you. I miss you. Ubonani? Manospa. Ngathi uSiphala wakumlazi gangster lo. Uyamazi uSiphala? Hayi usipower ke. Nangu uSiphala. This is one. I miss you. So you're gonna have to tell us about uSiphala. Ukuthi uSiphala uze, okay? Let's see i-conversation. No, it can't be. It is i-conversation yangomhla ka-14 February le. Valentine's Day. Message it's I miss you. uSiphala nini igama lakho? Ubani You go uSipha? by Spa sometimes. Wow. Ubani uSipha? Angimazi usipower. How? Ohambe noSipha vele. Ngathi uye What vacation. happened on the vacation? Was you with Spa? Ngangihambe nabangani bami ngisho nje Ayibo usipower. manje uSipha umbona kanjani? But the text Spa it says in 14. Noma waqala kuSpa wasuya kwi vacation.
That's what happened on 14 February, where you guys were supposed to be together. Nisha, did she came back? Wabuya endlini. Wabuya nge-15. Oh, you're lucky because wakho. No, Ana, no, relax. ubani Chill. uSpa? Ungijwayela You're kabi. lucky because wakhona ukubuya. Ungijwayela kabi. Ungijwayela So, kabi. tell me, Ungenza ubani slim. uSpa? uSipha umngani wami. Ungenzelani Slim? Umngani wakho? Umngani wakho. So, you have lendo yama friends with benefits or you're just fucking for funny? Ngathi unemibuzo eminingi. No, I need to know. I need to know. We have to be clear. Ngathi kumele siyeke yonke le No, asayeki manje, Yes, asayeki ngoba manje. asayeki. Ngisathanda phela Asayeki umdlala lutho manje. You have to tell us about uSpa. Ubani uSpa? Ubani uSpa? Ah, Sonke lesikhathi usajoyina babengane yakho? Bengingazi ukuthi unengane. Ngokuqala nje ungifihlelile. yes, at first, awukazi usho ukuthi. Wathi uya unengane. kwi-vacation nabangani bakho, Yes. kanti uhambe noSpa. So, Ubani Slim phakathi kwami nawe? wait, let me ask something. uSpa right now, I understand ukuthi ubaby dad. So, ukuyile list yama ex akho noma ukuphi? Kanti uhlangana napho wena. No, I'm asking for Luthando to get clarity ukuthi uSpa ukuyiphi list. uSpa usakwi-list yama ex akho noma ukuphi? Ayikho list. Khonani? Khona uSpa ubaby uyini? daddy no-partner wami. Angizwa? uSpa kayo ne-ex. Mina ngiyini? Ubaba ka-Enzo. So you're basically saying wena uSpa kayo ne-ex ubaba ka-Enzo, meaning uSpa is still your boyfriend. Cha uyangijwayela ke kodwa. Uyangijwayela. Kodwa ngiyeke. Uyangijwayela. That's. Uyangijwayela. I think we need to find a resolution to this. Ubani uSpa? Listen. Usajoyina? Usajoyina amadoda kana? This is very unfair. Angijoli noSipha ubaba ka-Enzo. Manje pho uhambelani naye? Mina personally, I thought Cha, you guys are ungiboni in a phela. relationship. Akangiboni and it's lona. very healthy. Akangiboni. Ilele ngingifice Hey, ngiphila awungiboni. kamnandi ngayo kanti it's still shit Yazi like ngithatha other kancane. relationships out there. Cha ungithatha kancane. Impama eyodwa edinga. So, Luthando, please come down. We've seen abantu bethandana behleka every day bejabulelene and happy kanti ngaphakathi uthando ngaphandle it's healthy and lune good vibe kanti ngaphakathi libolile, just like we discovered uthando lakho noZama ukuthi uthando lweni lubolile just because of uZama still dating ubaby daddy and bangithi ngifuna ukumfaka kwilist yama exes akafuni. Shithi wena unalento shithi it's a vice versa now. Usually it used to say uma wengane nunengaphi. Right now ubaba wengane nunengaphi. It's what you're trying to say here. Uhlanganaphi? Sengahlangana manje because I'm here, you guys allowed me ukuthi ngingene. Now I'm here, I need to find a resolution ukuthi sihamba sekunjani. Luthando, what do you say about this? Do you still think uzomxolela? Do you want to give her a chance again? What do you want to do? Akaqhubeke What is the naye. way forward? Aqhubeke nobabengane yakhe. Angisakhona. Sengi right. Nawe uqhubeke nale ntombi yakho Okay, igezisa ngezinto angankinga. zami. Hayi ngeke ngisakwazi. Guys, I think what right, we're gonna do, right. nizohamba noZama and I'm gonna take uLuthando. Cela Oh, ifoni yami. na phone yakho. Ifoni yami. Yeah, so just your phone. I'm gonna go with Luthando and you all guys go Isikhwama with sami. Zama. Hayi ngeke ngisakwazi. We didn't mean for it to end like this, but if semjolelo namanga namanyala, iqiniso lohlezi livela. But the truth will always set you free. We came here to play a game, we listen, we don't judge, and also a loyalty test. But it happens to turn out like this. Ukuthi uLuthando uyachithela, uchithela uZama akakazi asho ukuthi une-boyfriend. Remember, these people are two lesbians abadatanayo, akazi lokuthi unengane. Recently, ebekwi-vacation ngeyi-15 Feb, no 14 Feb, ebekwi-vacation with a boyfriend. Well, he said kulo uya kumngcwabo kamalume wakhe. So this is how it ended. It's rather end or continue. Thando, all name Pihlo Namanga is not healthy. We're coming from a Black Life TV. It's Usbo N. Mina sengizoyahambelana nangu uLuthando. Guys, please be faithful and true kuma relationships. If uthandana nomuntu, go all out, umtshela iqiniso, azi yonke into ngawe because alikho iqiniso elingenakuvela. One day is one day. Who knows? Maybe I'll bump to you someday.
ngizoyijabulela ngithi nami ngizojabula only to found out there's something dirty in your relationship. Sifike thina as i-Black Life TV sithi boom.